Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushaywe wanaba umphakathi wesilisa neminyaka engu-28 eThephong evale emva okwakweba izinto zomphakathi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani khona le video. Mangoqala usijoinele ikhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ushaywe wanaba ngenduku umphakathi wesilisa neminyaka engu-28 waseThephong evale obesekhathazile ngokweba izinto zomphakathi. Lo owesilisa kubeka ukuthi ungena emzini yabantu bese emsebenzini maqede wantshontsha omabona kude ababili wabe eseyobhema ngawo iwunga. Ozibonile etshelelelinye lamaphephandaba uthe kubonakala owesilisa emzini yabantu ngesikhathi bese emsebenzini. Uthe mayisebuya umnikazi womuzi wabe sebona ukuthi ama-TV amabili awekho futhi endlini kuqekeziwe. Umphakathi ubesuthi ukuthela uganonwabe emva okokuzwa lezi ndaba. Babe sebenikeleka ekhaya kubo lo owesilisa maqede bazithola izinto. Babe sebesithathele isinqumo sokuthi bambambe ngenduku bethu kumthintathinta kuze kwalamula ukufika kwamaphoyisa. Omunye wabahlali uneminyaka engu-56 uthe umphakathi bese bekhathele ilo owesilisa ubhizi bahlukumeza ngokubantshontshela izinto emphakathini. Uthe sizathatha isinqumo sokuba sesithathele umthetho ngezandla njengoba kulonyaka useboshwe amahlandla angaphezulu kwamahlanu kodwa uhlezi ephuma ejele futhi ubulungiswa abenze. Kungakho sigcina sesithatha isinqumo sokumbamba ngenduku ukuze simfundise isifundo. Sifuna ukuqeda ngobugebengu emphakathini wethu njengoba amaphoyisa awawenza umsebenzi ofanele. Okhulumela amaphoyisa uSergeant Maria Letseke, okhulumela amaphoyisa uSergeant Maria Letse uthe bengamaphoyisa bafika endaweni yesigameko ngokukhulu ukushesha emva kokuthola imbiko yokuthi umphakathi unenebula omunye wabahlali ngenduku ngezitolo zokweba omabonakude ababili. Uthe sifike sazama ukumlekelela waphuthunyiswa esibhedlela ngokukhulu ukushesha. Ube senxusa nomphakathi ukuba nangelinye ilanga ungasithatheli umthetho ngezandla kodwa makhona isigameko abangasithanda babikele abomthetho ukuze kwenzeke okufanele ngesikhathi esifanele. Bafethu-ke lezi izindaba esijabulise abantu abaningi. Ngizofisa mina ukwazi okubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.